Inkantolo ephakeme eWestern Cape bilalele izethulo mayelana nokwedluliswa kwesinqumo sokwenqatshelwa ibhayili osolwa kwelokuthungela ngomlilo izakhiwo zeParliament uZandile Mafe. Ijaji lasenkantolo ephakeme eWestern Cape libalule izinto eziyisithiyo ekutheni uMafe adedelwe ngebhayili. The challenge with which we are sitting, it would appear to me that the best way to cure is to refer the matter back to the magistracy for the magistrate to deal with the issues as they should have. Ephendula ummeli kaMafe uadvocate Dalimpofu esiwuthelo ludaba selinesikhathi eside lunkankanyo ngisho kwawona umbuso bungasalinakile. Discussion has been far a long time ago overtaken by events. Yes. Because on the 29th of January, we were in court for the whole day, and the state literally has abandoned this thing about mental disturbance. Why? Umpofu uthakaza ukuthi yini ngempela efuna umbuso kuMafe ngoba wachaza yena siqu ukuthi uphile saka akanankinga engqondweni. The man said, except for my stuttering, maybe because I'm stuttering, they thought I'm mad. But except for my stuttering, there is absolutely nothing wrong with me. Ijaji belingafunakizwa ekampofu lithi uMafe akakwazi ukudedelwa aye emphakathini singakaziwa kahlehle isimo sengqondo yakhe. Dr. Van Tonder never had an opportunity to explain to the court, the magistrate's court, what destructible meant. All right? Because it is a conclusion. There must have been facts. All right? What paranoid delusion meant. It is a conclusion. There must have been facts. Umlilo owaqubuka ezakhiweni zeParliament ngasekuqaleni kwalonyaka waqala esitezi sesithathu lakuhlala khona umkhandlo omele izifundazwe wabhebhethekela nakwezinye izingxenye. Lo msolwa oneminyaka ecele ema-50 wakhalelwa amasongo kaSigonyela eboshwa uphiko lwamaHawks ubhekene namaqala afaka phakathi lokuthungela ngomlilo ukuqhekeza kanye nokweba uzophinde avele enkantolo ngenyanga ezayo. Ngingukhalvin Dludla kwizindaba ze SABC.